Lapho ke sizokhuluma khona ke indaba zeqembu ke le-Orlando Pirates, njengoba ke amaBuccaneer sewasayine ke umgadli ke ovela ke laphana ke ezweni ke laseNorway, uSebastian Pedersen. Lo mdlali ke uneminyaka engu-27 kuwona ke unyaka ke lona ke ka-2026. Ujoyina ke amaBuccaneer evela ke kwiqembu ke iSognal, iqembu ke leli ke elidlala ke kwi-lower division ke laphana ke eNorway. Kanti ke mangibheka ngesizini ke ka-2025 ke, lo mdlali ke ushaya amagoli awu-12, kanti ke esewonke ke amagoli ke awashayile ke angu-51 emidlalweni ke engu-117. Kanti ke njengoba ke azojoyina ke amaBuccaneer ke, uzojoyina ke amaBuccaneer lapho ke azojoyina ke abanye ke abagadli ke abakhona ke kwi-Orlando Pirates, lapho ngibala khona ke abadlali ke abafana ke njengoMbuthuma, Evidence Makgopa, Tshepang Moremi, Oswin Appollis, Daniel Msedame, Boitumelo Radiopane, Kampani Lunga. Ibona ke abadlali ke laba yena ke uSebastian Pedersen uzofika ke a-compete nabo ke kwi-Orlando Pirates. Kanti ke enye into engicabanga ukuthi ke umqeqeshi wamaBuccaneer ke, lelo phutha ke lelo ke angeke azalenze ke kule season, ngoba ke last season, ngesikhathi ke isizini iqala, u-Abdeslam ke kunephutha ke ayiwalenza ke elele eliyenza ukuthi ke Orlando Pirates ke ingaqali kahle emidlalweni ke ye-league, lapho ke azama khona ukuthi ke ashintshe kakhulu isquad sakhe, afake ke abadlali abafikayo babe baningi kakhulu ke kwi-starting lineup sakhe. Lokho kwenza ukuthi ke amaBuccaneer ke angaqali kahle ke kule season ke siphuma kuyona. Kanti ke ngithembe nje ukuthi ke kule season ke ucoach ke we-Orlando Pirates ke angeke ke aphinde ke futhi alenze ke iphutha ke elifana nalela. Abadlali ke laba abafikayo uzozama ukuthi ke abafake ke mhlambe ngama-sub, noma ke afakwe yedwa, angafaki nje babe baningi kakhulu kwi-starting lineup sakhe, ukuze ke i-team yakhe ke le ephumelele ke e-league ke ingaphazamiseki kakhulu. Kanti ke mangibheka nje njengoba ke Orlando Pirates ke izodlala neqembu ke iMilford ke emdlalweni wabo wokuqala kwi-Betway Premiership kuyona ke le season, okumdlalo ke ozodlalelwa ke laphana ke e-Orlando Stadium. Kanti ke mangibheka ke kuwona ke lo mdlalo, angiboni ke iMilford ke kuba khona ke into engaphazamisa ke ngayo ke i-Orlando Pirates.